ubuphelele media. Sasikhulekele ukuba namhlanje silethe isikhwehlela sikababa kanye nezibizo zikamama Membeso. Sase sikhulekela ukuba sikhehle umalukazana wethu okuyimbali ke esiyicele lapha ekhaya koKhabazela. Sithi asiqinisekiseke lokhu ukuthi kusenjengoba sasikade sicelele la ekhaya. Ngizoqala nje mhlambe sizocela ukuba sethule lembuzi
okuyiyona esizobe sizokhehla ngayo umakoti. Ngicela udonse ilapha ngoba bakhona beyibona. Besizocela ukukhuleka ke kokhabazela ukuthi mabeyosivumela sicele insizwa zakhona la ekhaya zikwazi ukuthi zisebenzele yona. Siyobe sesiyaxoxa ke nabo baba ukuthi masebeyisebenzile yini ezolandela ngodaba lwayo, kodwa sifisa nje uba sisheshe sithule yona kuqala. Sithulele ukuthi sikhuleke koMkhize ngoba ilanga lifushane. Indlela yinde besinethemba ukuthi ngo9 sobe sila uhambo ke liyayilawula lona, kodwa nje sifisa ukuthi sithule lokho khabazela bese sifinde sikhuleka kokhabazela siyozwa kubona ukuthi yipi indawo abayosipha yona esiyokwazi ukuthi sithule isikhwehlela sika baba kanye nobikibiki kamama kanye nezalukwazi zalapha ekhaya. Kodwa nje ngicela uqale ngidlule kule yandima yale yambuzi leyo. Siyabonga kakhulu. Phela asazi ukuthi singabonga kuphi ukuze kubone ithanga esibonga kakhulu. Sibonga kakhulu nina basebenzi ekwenze ukuthini. Sijabula kakhulu esobeni labaMkhize. Ngiyabonga. Khabazela. Siyokhuleka ke babukhabazela sikhulekele mhlambe la esiyokwazi ukuthi sisebenzele khona ngoba besifisa ukuthi mhlambe ngalesikhathi siqhubeka nohlelo lonke insizwa lesibheza la ekhaya beze sisebenzela le yambuzi leya. Besiyocela mhlambe ukuza ukuthi siyosebenzela khona la endlini ngoba siyodinga wonke umndeni oselistini yakwaMkhize ukuthi ube khona lapho mhlambe noma bayokwazi ukusinikeza nje ibala esiyokwazi ukusebenzisela ngoba phela zibuye zibe incane izindlu zethu ngoba lokho asifuna ukwenza ekhoneni. Ingakho sifike emini la ekhaya njalo lesohlala sifike emini khona ke siyomthola ke yena somthola ebusuku uyofika ebusuku, kodwa thina sifike emini ngoba sifuna ukubona ukuthi ibonakala ukuthi cha khona imbali esiyibonile la ekhaya futhi hayi sihamba nayo uthuli iyakhazimula uphi kodwa umlilizelo zokwenza. Sengiyezwa ukuthi ngakhabazela manje. Baba khabazela. Baba. Siyabonga kakhulu baba. Hayi siyakhuleka khabazela esibangele ekhaligijima siyocela khabazela ukuthi mhlambe ke bosikhombisa ukhabazela bese sisondela ngakhona la ekuyoyiwa khona bese siyacela nje wonke ukhona umuntu siye ngakhona ukubamba naleli washi leli eligijima kangaka ngaphezulu kwethu.
Namhlanje sizobhekisa hayi nethu ngombani Nkosi yami nayi inkomo kamakoti isidwaba samakoti bakosibiya bakosotoma sithi ngale sidwaba sifuna emgidini intombazane uyovunulela ugideli idalwa nezalukwazi zakwakho Akusiye imvula shini akunetha noma ubani isukesi lamakoti hayi ngakuvula hayi ngakuvule bo yena ngesukesi igesi mafethu ngicela nisi isukesi la isibrand isukesi lakho nje elakho wena angeke sisho iprice umuntu oyaziyo nje igesi uyazi if you know you know sizokhipha ke manje ukuphakathi
Now umhloniphiso kamakoti iphilipha lakhe neduku ngoba phela sekuzozitreyi ekuseni usazovuka aweda abantu basemzini nayi i-apron yakhe uzolala la kodwa sodlalisa Yisu edrobheni liyomazane Dlalwa-ke matemato. akudlalwa Jennifer nomsuqulo Hlonipho Hlonipha usali Bazi ukuthi owabantu omakhulu noma akulokhama uyagaqa Phuma kamera Nasi isikhathi kamakoti mateketeke a6 weeks njengobani nala mathawula akho amafoto ethu esabatheni isabatha lokuqala nje oyobuya ngale sabatheni kuyocacucaca ngale lecacucaca ukuthi khona macekeceke la nayo amafethe awuphakamise kancane ongeke wenza ijustice Hayi nje umakoti yakhona nje agqokise inenhle futhi ubani if you know you know ubani forever you mawazuyazi sifuna ukuthi mangabe ephuma ebonakala ukuthi hayi bo imanzi uganiwe umuntu Bonang. Niyabuka. Asaqe. Ungathumeli impela. Vele bazoba nalithuba lokuyitrain. Dale, yisilo ngathi afuna umakoti ahambe nje. Uganeka ba. Nasi ne handbag yakhona. If you know, you know. You know. Has done it. If you know, you know. Never. Siyashintsha. Kwaze kwakuhle. Angithi silo sinike ngisho uphelazi. Lapha ngiyafaka amasasi. Galaxy boy. Ngeke sivule lokhu ngoba manje maningi amehlo. But if you know
know. If you know, you know. Asidlali lana. Siyasenzakalela ke kodwa. Sinjena nje. Nalana. Ushoni ke wangempela ke lo. Yabo masekuphethwe lo shoni. Hey ntombazane yokhala ushumi ngababa wakho. Kusuke sekushumile masephethe lo shoni. Usushona lapha ezantsi usubanjwe ngengalo. Wokhala udele futhi. Ukhala udele ngoba ayiphelile ngoba uzayisa. Yovuka phambili. Shoshona kamatshana. Toiletry bag. We also have nama toiletries phakathi. Nayo ke i-throw. Ku-14. 10 isho kakhulu. Umfazi kaBhulu. Bakithi. Umfazi kaBhulu. Enyaweni laphaya ku-14. Hey bo. Awu isibuzi. Ama-toiletries amagotshana, umgexo, namacici. Isikhwama sentombazane. Sithenga amabhayi-ke. Ngoba besingawazi usayizi wakhe. Natya. Hayke. Edile. Ubuphelele media.